Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Makhumalo, Mseleku, le video ingabo. So asithi Mseleku versus Makhumalo. Kune video yenziwa Makhumalo echaza into ye-happiness nokuthi abantu besifazane o abantu nje in general abasakholelwa ukuthi umuntu uyakwazi ukujabula. Abantu banento yokuthi umuntu uyapretenda o uyafake mayijabule. Mina nginezinto eziningi engizozibala kule video ukuthi ke phela ke kuyoba ukuthi uyathanda yini ukungilalela ngoba phela ngibuye ngiheme kwesinye isikhathi, kodwa kwesinye isikhathi ezinye izinto eziyiqiniso nje engizaziyo uyazizwa mawusokuthi uqondile ukungilalela. Ubaba Mseleku noMakhumalo ake sithi nje benza umsebenzi ofanayo njengamanje indlela esibabona ngayo, ngoba ibona bobabili abavela kakhulu la emihleni yethu mabevela ku social media, futhi engicabanga ukuthi kwi-family ibona abasafuna ukuhlala kwi-entertainment industry bethole namathuba, abasafisa futhi amanye amathuba amakhulu kule industry. So wenzakalani? Ikhona lento yokuthi kune TV show, makune TV show Uthando Nes'thembu, ngizothi njengamanje ngingaqonde futhi kudelela muntu u5% kuphela kubantu ababona ukuthi Uthando Nes'thembu esikubona ku-TV show i-reality nje koyonke into. U5% kwabadala, ngithi phela ngiyazi ukuthi yithi anti abagcwele ku-social media lapha kuma-group sisho ukuthi hayi mina nguthi Macele, nguthi Makhumalo, Mangwabe, Mayini, nokuthanda amakhosikazi ngendlela angafani. Kulama group ke ehlangana onke u5% wabantu abazothi lokhu esikubuka kwi-TV show i-reality, impilo yabo njengoba injalo. Asiqale ngobaba Mseleku. Ubaba Mseleku uye obhale incwadi lesibona kuThando Nes'thembu, enazo futhi izathu zokuthi incwadi ayibhalayo ayivele ngalolu hlobo, ufuna ukuveza isithembu ngalolu hlobo. Kodwa uma kuvelile Thursday kuMzansi Magic yaba khona into eyenzakalile engaqondakali kahle, engaze omunye mhlambe egcine esethuka lowo nkosikazi. Ayipheli inyanga kwi-page le-family ubaba Mseleku engavezanga ukuthi njalo inganekwane leya esibesiyenza Thursday ayipheli, ukuthi nje manje phela mangizothi ngikunika leyo homework yenze ngizomosha isikhathi sakho. Kuyenzeka ngoLwesine ubaba Mseleku elwe noMangwabe, elwe bebeka imbono ehlukahlukene, mase kuthi uThursday yolandelayo noma ngoLwesithathu avele ubaba Mseleku eveze elinye iside lakhe noMangwabe, noma avele nje aveze onke amakhosikazi mase yayibhala ke leyo message emnandi ukuthi uyawabonga amakhosikazi, uya appreciate ukuthi basahleli kahle, bamphethe kahle. So kuye sekusala ukuthi lento oyibonile ngoLwesihlanu noma ngoLwesine uyithatha kanjani. Nayi ke la ishayisana khona ke phakathi kababa Mseleku noMakhumalo, ngoba bobabili yibo abanamathuba, abasafisa namathuba la kwi-entertainment industry. Ubaba Mseleku phela uyazivezela futhi uye nje owenza ukuthi sisheshe siyibambe lento ukuthi awu cha ke bayasi-entertaina ke abaqhubeke asisena ndaba. Makhumalo useshuka ngapha uthola ukushisa, engizosho ukuthi ukushisa mina ngoba phela nami ukushisa ngiyakuthola ngani la ngama-comment enu maningasahambisani nento engiyishoyo. uMakhumalo usathola ukushisa kunabantu abasho izinto eziningi ngayo. So uMakhumalo useyeza ke wenza ivideo uzosho ukuthi njalo mina ngihappy, uyachaza nokunye ke usegudla amakhosikazi. Manje mina ngibuza ukuthi
uMakhumalo kwisizathu sakhe sokuchaza uwagudlelana amakhosikazi ngoba phela bawumndeni bona, nokubanga kwabo abakubangayo akufanele ukuthi ama-viewers awanikeze ngenkani lokho ngoba vele siyakwazi. Naye wakusho futhi kule episode kade ngiyibuka nje namhlanje ngibuyela kuyo khona into ebengifuna ukuyithola, ethi uMakhumalo echaza ngey'ngane ethi ngisho iy'ngane kwenzeka izinto zona ayihlangene ngoba okwabo babanga umnyeni, babanga ukudla. Ungazi ukuthi ukudla-ke mina angeke ngikuchazele. So uMakhumalo mayezosho ku-episode 10 ukuthi impi ephakathi kwethu namakhosikazi uMseleku, aphinde futhi uMseleku mayezokhuluma laphaya bekuka Old Mutual ethi impi ekhona kwisithembu ubaba, kubangwa yena. Lokho bayakuvuma noma bakuvumi, asinankinga kangako ngoba phela yileli iqiniso lokuthi lona ozokwenza kube nokushisa nokukhuluma phakathi kwabo uMseleku. Ngoba phela uMseleku kubangwa ukuthi utheni, ngapha hlampe isandla sinjani, ngapha hlampe ubeka imithetho eqinile nje, into leyo ongafanele ukuthi uze uyitadishe ngoba nje into vele ekhona. Manje uMakhumalo-ke thina-ke mase sibuka ishow ama-viewers siyi-understand nje leyo nto siyithathe ekuqaleni singakafiki nakude nakwishow sisaku-season 1 ukuthi kahle kahle makuba nomona, umona ufika ngokuthi phela nangumuntu oyedwa phakathi kwethu and lo muntu hlampe mayesincoma uzoncoma kakhulu uMangwabe mase ngasazwakala ukuthi hawu la magama ade washo kuMangwabe akasawasho ngani kumacele. Uyayibona into efana naleyo. Siyayi-understand-ke phela ukuthi i-TV show njengoba yakhiwe ngendlela ethile, ayikho into ezovela, ngiyakuphinda la kusengikuphindwe kwisimiliyoni, ayikho into ezovela ku-TV singekho i-script. Ngisho iy'ndaba mayivela lapho ekuseni ko-Auntie Leanne ababezivusa nje kudala sisaye esikoleni, banesikhathi sokuthi e-KZN kunestori esishisayo eThekwini kumele besikhave ngo-5 minutes. Mabesuka lapho kumele bephose iy'ntambo eMpumalanga, mabesuka eMpumalanga kumele bethi begijime kuwona wonke lama-province ngoba ziyenzeka izinto ezweni. Wayi kuMakhumalo azosithatha njengey'ngane manje sitshela ukuthi laphaya kuThando Nes'thembu kulo 30 minutes wabo sesiyibone yonke impilo, nokuthi manje amakhosikazi njengoba evela asiwa-receive ngale ndlela ngoba akhuluma ngale ndlela. Sibe sibona phela ukuthi ubaba uMseleku mayeke wancoma omunye unkosikazi bekhona bonke ubuso bamakhosikazi suye sekuxoxa enye indaba engeke ezesho ukuthi nginomona. Understand leyo nto? Ngeke phela likhiphe ngomona ukuthi hayibo cha lento-ke angisayithandi. Awuthi ngikunikeze i-example, ma uya laphaya emshadweni kamacele, i-traditional wedding, kube nesikhathi la ubaba uMseleku esekhuluma ngomacele wakusho okuningi, ibe yodwa into eyenze ucamera operator waphithizela wafuna ubuso bamakhosikazi. Mina-ke ngibuka ngayibuza ukuthi hayibo why ucamera operator manje esesihlebisa. Ngesikhathi ethi ubaba uMseleku umacele ngamphiwa abantu bakithi, ungamphiwa abantu abadala into efana naleyo ngoba manje sithanda ukujula le ndaba. Amakhosikazi abekhona nawo lapha emshadweni, wavele wathi ucamera operator bukani la. Hawu yafika icamera ngqo yazuma ubuso bamakhosikazi, nase sathi sithi hey yabona isithembu sona sihle ngoba sibona amakhosikazi amahle kubo, hayi kithi ngoba sibonile into eyenziwa ucamera operator, uyithatha wayibeka ngqo icamera ebusweni bamakhosikazi lawo ongakhulunywa ngawo. Ubaba uMseleku echaza ukuthi nje umacele umngani wami, umacele seziningi izinto ezenzakalile kodwa ngiyazi ukuthi uyoma nami kuze kube phakade. Wase ethikeleli eligijimisa icamera. Ngamphiwa abaphansi, ngamphiwa abadala, ngamphiwa abantu bakithi. Icamera beyingapha komakhena komangwabi.
Angimbonanga kahle umayeni. Ngase ngayibuza ukuthi mina ayibo cha le ifuna ukusikhulumisa kodwa sizibi. Basho ukuthi ngaleso sikhathi-ke nami ngangakacabangi ukuthi ngiyoke ngihlebe ngothando nesithembu. Kodwa nje leyo nto ikhona. Kwaphinde futhi-ke ziningi izinto. Ake sivele sizeleke ku-marketing ngoba vele ugesi mawungekho nengqondo yami isuke isihambile. Mina into engiyishoyo leyo ukuthi uMakhumalo usebenza noma esakhe i-strategy sokumaketha i-show noma sokumaketha yena as i-brand uMakhumalo sibuye si-oppose esikababa Mseleku. Kune-imbalance kodwa futhi le imbalance yabo iyabasebenzela. Kanjani-ke ubaba Mseleku phela uzofike yena athi ku-social media mina ngixabene namakhosikazi ami. Evezani? Eveza ukuthi ngiyabonga Ndlovukazi Macele, ngiyabonga Ndlunkulu Mayeni, aqhubeke aze afike ku-number 4. Ngapha uMakhumalo usenza ividiyo ende manje uthi thina lokho enikubonayo kuyikho kuyi-reality kunjengoba angikwazi ukuthi ngafake ukuthini nokuthini. Mase mina ngithi weMakhumalo sayifunda iy'ncwadi thini, iy'ncwadi ey'bhalwayo. Laba makubhalwa incwadi njenge-The Wife khona abantu abacasukile ngoba bayifundile incwadi. Kodwa manje incwadi masivela la ku-TV le character esekhanda labo akuseyona. Ubaba Mseleku njengoba naye ebhale le ncwadi i-Life and Polygamy or Impilo Nes'thembu masivela ku-TV incwadi yakhe seyicontrolwa abantu ukuthi abantu bathini ngoba okuvela ku-TV udayisela abantu ibhizinisi elizophumelela ngokuthi abantu bathini. Uma umsindo uvele ngokuthi ubaba Mseleku khona unkosikazi omshiyayo kuyamphoqa ukuthi akaye kuleyo direction noma engafuni. Uma umsindo uvezwe ukuthi khona unkosikazi okhuluma kugcina yena ngoba lento izovela ku-TV kuyamphoqa ukuthi akasale sehlala nayo leyo nto noma engayifuni noma ibuye ibabeke kabi. Usho kanjani-ke Makhumalo ukuthi lento esiyibuka lapha ku-TV iyiqiniso ngoba yena ubaba ophethe ipeni ebhala lencwadi ubuyeza lapha ku-social media ezosho ukuthi njalo mina noMangwabe besenza lokhu. Wemangwabe ayimfethu asivale le video uhambe-ke uyongiphakela ukudla kwami. How? Sisithini kanti yini manje ngoba thina bese sihamba nonesi bese si-ready. Siyibone lapho ukuthi ile. Ngoba ngisho izinto ey'show baba Mseleku eceleni lapha kwi-show uthatha lezi zinto ey'shiwo ku-Twitter. Sengaze ngikulandeleke manje ngoba isikhathi ngizoba naso u-Eskom uthathile ugesi. Manje uMakhe yena uthi kuyiqiniso konke asikwazi ukuthi sesingafake kanjani. Mase ngithi mina okay. Kuningi-ke kodwa sikwazi ukuthi akusile iqiniso ngoba phela labantu abenza lama-TV shows siyabazi abanye. Nathi futhi sesake sajika kweminyango yama-TV shows ngoba njenganichazela ngithi mina i-polyandry leyagogo uSikhotheni ivele kanjani. Nganenzela ngami isibonelo ukuthi leyo polyandry mina bengizoyenza ngoba i-TV show or i-TV channel bengamtholi umuntu ofuna ukukhuluma ngeqiniso ethi naba abantu bami befuna ukukhava leso story sabo sepolyandry. Ngathi mina ngufix anginandaba namuntu mina futhi ababaningi abantu abangijwayele ababaningi abantu engizothi sivela ku-episode 1 nabantu bami mase bethi hey unamanga lo. Uma nje ekhaya sengibatshelile ngithi khululekani imali yeza. Hayi kwathi sesihamba isikhathi ngathi mina ziningi izinto engifuna ukuzenza phakathi kwabantu. Kodwa manje ngoba angizukwazi ukulawula ukuthi abantu bazothini ngami sebebone le polyandry kuzogcine kungivalela le eminye iminyango engifuna ukuzivulela yona mina. Ngama-ke kanjalo. So Makhe uthi thina siyazi leyo nto leyo. Ngaphezu kwalokho simakhoye ekhuluma nge-happiness. Yes, happiness abantu abafuna ukuyamukela. Njengoba naye engafuni ukwamukela ukuthi abantu abangekho kwisithembu bayakwazi ukujabula.
Nginitshelile la nge-interview kaMakhumalo kwi-Drum Magazine. Ethi uMakhumalo uma ucabanga ukuthi uwedwa kumnyeni wakho uzobe nje uzenza isilima. Ukuthi manje leli page selikude ngizothi ngithi ngiyalivuya livele libanga umsindo. Wathi uzobe uzenza isilima mawucabanga ukuthi uwedwa kumnyeni wakho. Ikhuluma-ke ngalolunye uhlobo lomshado. Wathi-ke bona zonke izinto ezenzeka ngapha neziyamahlazo zigcina seziyihlaya. Kanti umacele usethe kithi uMakhumalo izinto sevele zonke nje noma zimphatha kabi ayihleke enzela ukuthi engaphatheki kabi sevele ehleke. Kanti ekuqaleni ubaba Mseleku wathi uMakhumalo ayifihla imizwa yakhe. Kodwa manje akuthina sonke sithi akekho happy. Phela asingafuni ukuthi sibe nomoya omubi. Kodwa-ke ngikwenzela isibonelo ngami kulento ye-happiness nabantu-ke abayifekayo i-happiness. Ekhaya-ke kwaba nomshado niyezwa iqiniso-ke leli. And-ke lesi story-ke noma ungahleka akunandaba into esiyadlula. Kwaba nomshado ekhaya, ushado ukhazini wami. So manje ngithi niyazi ukuthi umshado uhlanganisa iy'hlobo nabantu, ngibona nje nabantu abangabazi. Ngaleso sikhathi ngangigowa wemalo, ngangigowa lapho ngisekhaya ngidinwa nalokuthi abo yini ngingasakwazi ukujabula ngisekhaya Nkosi yami ngomuntu naye okude le nangumuntu engijwayela kabi. Lafika usuku lomshado. Cela ungixoxe ukuthi uba wayehappy emshadweni ukudlula bonke abantu ngisho abashadayo. Ngisho-ke abanikazi bomshado. Kwangalethe kuqala iculo lo sithi acule amemeze kakhulu. Abantu ababekhona kuloya mshado bayothi nje hawu yaze yajabula-ke ingane emshadweni wakubo. Hawu hathi le ngane le ukube nje wathola ithuba uyiphuca ifoni mase ungena ku-WhatsApp wawuyobona ukuthi hawu kanti le njabulo yebo-ke. Phakathi kwabantu ngangihlabelela oJohn Legend ngimemeza mina mangidla uDJ mayethi ufaka iculo ngidansa yonke imidanso ongayicabanga ngoba phela ngangafuni ukuthi kube khona umuntu ozothi hayibo kodwa bekwenze njani emshadweni kakhazini wakhe abheke phansi kanje. Nokudla ngangikudla nje ngithi ngikudla ngiyaku-enjoya lapho kugcwele ukudla inhliziyo ithi ngoba umgowo into nje enobusathane nomjolo nje unobusathane. Nokudla ngakudla ngakuqeda epletini kwaba mnandi. Zonke ingoma ezayidlala ngangidansa, amaculo aculwa emshadweni ngangicula. Ayekho umuntu futhi ngene ingubo yami ke phela ekhaya babengithengile ingubo entsha ngithi kuyashadwa. Ngangimuhle nje yonke into i-right. Kodwa inhliziyo yayishaya wonke amakhona. Onke amakhona ngoba lapha kuWhatsApp lo muntu lo engangixabana naye sasibuye sixabane nangesingisi. Yabo labantu ababhorayo umuntu ongasakwazi ukubhala i-language yakhe vele ebhale English kuphela. Manje siyaphendulana nge-English bazalwane. I-dictionary sekhaya phela semshadweni manje sise-hall. Manje ngibuye ngibhale lapha efonini ngibuye ngithi ayibonanga umuntu efuna ukungimoshela emshadweni abantu sebeyoze bethi engabe bephethwe yini. Ngathatha le foni ngayiswitcha off ngadansa imidanso emshadweni ngacula amaculo. Kodwa i-reality yayithini? Inhliziyo imnyama, yayimnyama bazalwane. Ngithi ngiyanitshela phela kodwa ekhaya nabo babengazi ukuthi nje njengoba bememeza kanje emshadweni kaJehova. Ngicela ukunivalela le video la ngoba ngiyanihemela manje. Khona ngisho lesikhathi la emshadweni okuthulwa khona angazi ukuthi kusuke sekwenziwani noma lesi sikhathi sokufika kamakoti engathi wafika ngoJohn Legend. Mina vele ngamemeza-ke ngithi le njabulo yami extra edlule eyabo bonke abantu kodwa ngijabulile ngoba phela ukhona umuntu ongicasulayo and lo muntu akekho kwakhona la emshadweni. Sicasuke nje sicasulana ku-WhatsApp. Kodwa angifuni abantu abala emshadweni behambe nokuthi kodwa niyibonile le ngane bebheke phansi engabe bekwenze njani. Lezi ingane lezi zamanje kuyashadwa isilobe ibhizi iphethe ifoni umshado uqala uzoyophela. Ngangafuni umuntu ozohamba naleyo nto.
Nanokuthi into efana nale isibonakele lapha ku social media. Kodwa ke esingakuvumi ukuthi siqambele amanga abantu sithi abekho happy ngoba ngempela iqiniso asilazi. Yikho nje nathi sihleze sifisa sithemba ukuthi wonke umuntu ujabule njengoba esuke esho ukuthi ujabule ngoba kuyingozi ukufihla ipain, kuyingozi. Yabo leyo ukuthi umbambathe enye ingozi leyo esiyokhuluma ngelinye ilanga ngoba uthola abanye abantu nje behlala endaweni engasafanele ukuthi behlale kuzona ilento yokusaba ipain. Yokusaba ipain. Sesiyoyikhuluma ke bazalwane leyo ugesi ukhona ingqondo yami nayo right ngoba nje Eskom wathi cishe ugesi nakimi lapha ekhanda kuthi cishe kule ndawo yokucabanga ngivele ngikhulumeke noma kanjani ngishiyeke nale video. uMakhumalo yena uyazipromoter siya understanda kodwa kangasinxishi ubumnandi beshow asiyibuke ishow ngendlela esiyibuka ngayo bekhuluma inganekwane beveza lo 5% wereality asinankingi. Thina abanye asinqabile ukuthi uMakhumalo uhappy kodwa futhi asizukwazi ukuthi simlalele every time mayezogudla amakhosikazi ngoba phela namakhosikazi mayelapha ya ku TV show ayazikhulumela ukuthi ke manje ngoba banemisebenzi engafani bona bakwazi ukuthi bebe nesikhathi sokubuya kwi live video ebuye ezosho ukuthi hayibo ngalelanga njalo ngangicasuke ngempela ngalelanga njalo inyembezi zami kwangasiyo inyembezi zokudlala noma inyembezi seqiniso. Cha, asiqhubeke neshow ngendlela ehamba ngayo, siyabathanda bonke and futhi abafani nalokho futhi kuhle kwenza ukuthi ishow ibalance ngoba manje masebefana bonke nje sebe understanda yonke into efika nobaba Mseleku ngoba phela ubaba Mseleku uyayisho into ngapha ku season 5 no season 6 akuseyi manje bonke ngeke ukuthi sebekhohliwe ukuthi wayethenge eqaleni. Ukhona lo ozosho ukuthi hayibona ngokumseleku nasi sithi hayi siyakhumbula ukuthi usekusho kanjani manje lokho njengoba nje bonke sebewondlunkulu kanti lapha yaphambi kandaba ezitha washo wathi izindlu zinezigaba zakhona. Wase sehleli nabo wathi umamkhulu uke khulume naye ngezinto ezikwi-level yakhe yokuba umamkhulu. Wasethi ke nje umamkhulu indaba ngaziyo ukuthi umayeni nompumelelo kanjani. Wasethi umayeni phela abantu uma bekhulume ngawe ungekho awuhlangene futhi ngeke uzule ubuyibuza leyo nto ukuthi bese kwenze njani senikhuluma ngami. Athi hey abona ku 1 no 2 hamba kambe kube khona into eyisigaxa esincane engathi nje lesi sigaxa futhi singasolve ukuthi ubaba Mseleku vele ehlala nabo bobabili. Beyisho ke lento omunye afuna ukuyitshela omunye phambi kwababa Mseleku. Yena nje ezothula futhi engayiphenduli ngoba le fanele iphume kubo ngoba phela manje ubaba Mseleku sevezelwa umayeni ukuthi umamkhulu naye bake bekhulume okuthile ngaye. Kodwa futhi lento ishiyilenga ulindele ukuthi umayeni ke abuze ukuthi nisuke nikhuluma nithini ke ngami avela athi umayeni phela into ekhulunywa abantu ababili wena awuhlangene nayo mabeyikhuluma ungekho. Wasizwa uMseleku lapho ke phela kule family akufanele sikhohle ukuthi khona abasacrifice ukuze sifike lapha. Mase umayeni eba nento yokuthi kanti wawukhonjwe ngesibhamu yini? Ngithi hayi lo mama hayi esikanti wawukhonjwe ngesibhamu yini? Noma yena esho ukuthi vele i-choice yakhe ubaba Mseleku kodwa phela umayeni ngayena first wife. Mina ngivele ngingazi ukuthi uqonda ukuthi mayisethi wawukhonjwe ngesibhamu yini uma ubaba Mseleku izinto zakhe sezimjikela ngoba phela vele wayengakhonjiwe ngesibhamu. Kodwa lokho kungakhonjwa kwakhe kwesibhamu ku-right ngoba phela kwenza ukuthi nomayeni abe khona kule family. Hayi ke okunye ke angisazi ke asiphiki ukuthi uMakhumalo uhappy, asiphiki futhi ukuthi uMakhumalo siyambona ukuthi uyena oku entertainment industry
okuzomenza ukuthi abe ukushisa okuhambelana neshow kumthinto ukuthi afune ukucorrect iside lakhe elithile. Kodwa manje mayicorrecta leli side lakhe ayibeki imessage izwakale, ngoba phela manje akwazi ukuthi yena uzophikisa into eshiwo ubaba Mseleku. Yena uzovela njengokuthi vele siyaxabana, vele awukwazi ukupraise umuntu onje nonje. Mase ubaba Mseleku ethi kwami akunankinga ndawo, amakhosikazi ami ngiyawathanda, amakhosikazi ami ngiyawa-appreciate. Mase sithi kanti uMakhumalo ithini yakhe indaba, ngoba phela bade bexabana kwi-show, sababona bexabana kwi-show. Ubaba Mseleku kodwa masebuya kwi-family page uthi si-right, qhubekani kodwa-ke nisupport. Sithi hhayi-ke ayikho inkinga makusho umnikazi wekhaya. Mase-ke uMakhumalo ngoba uyazi ukuthi uma ezokhuluma ngapha ku-social media khona abantu azokhuluma nabo. Kulabo bantu-ke sekufanele ukuthi athi njengoba nje nisho kulama-comment nithi mina ngu-pick me, anginjalo. Mase sithi ayi uMakhumalo wenza ngathi-ke yena uyi-actor esanda kufika kumkhakha woku-actor, ngoba phela uma u-actor asikho isidingo sokuba utshela abantu, ubakhumbuza. Qhubeka nje ne-role yakho uyidlale kahle, abantu bazoyi-enjoya. Fana nani lento uma uphekela umuntu ukudla, uyakupheka ukudla kuphekwe wuwe, upheke uthathe isikhathi sakho, kodwa ukuthi ukudla kwakho bekunjani uzobona kulo okudlayo. Mayishaya iplate laba clean ubusugculiseka ukuthi hayi ngipheke kahle, kanti mayedla kusala uzobe usuba nokuthi hayi shuthi-ke ubesuthi nkosi yami ngimphakele esuthi, into efana naleyo. Manje le yaku-TV hayi sayifunda iy'ncwadi thina, sayifunda, siyazi nje ukuthi umqondo wayo yonke lento eyenzeka ku-TV kusuke kukhona obeke phansi wabhala ukuthi lokhu kuzoba kanje ukuze sifike la, asiqale la ukuze sizogcina la. Manje-ke mase sithi kubona-ke ayi naze nayenza kahle-ke into yenu, siyabancoma, asilindelanga ukuthi bezosikhohlisa, kodwa mase bethi awuvele siphila kanje. Sesikubonile phela okuningi ukuthi ubaba Mseleku maye nomacele kuzovela leli side livele kanje, maye nomayeni kuvela leli side livele kanje, maye senabo bonke sekuzovela ukuthi hawu lo mshado abakuwona yisithembu. Sesihlukanisa izinto abazenzayo sebendawonye, sebeqala ukwenza le drama le efika nesithembu. Kodwa nje makusa umama nombhemu nomashobane nombela siyazi ukuthi kunamasayidi ahlukene, ngoba nalabantu baba Mseleku nabo abantu amakhosikazi athandwa uyena. Akusona isithembu esenziwe ngesintu ngendlela yokuthi umacele uhambe wayobafuna, ngoba siyabona ukuthi umacele ubengekaze abafune labo sisazohlala nabo laba bakhona kaMseleku njengoba yeme u-first wife. Sengikhulume kakhulu-ke u-Eskom, angisazi ukuthi ngithini. Angivali ividiyo ngoba nizobuya nizongihlasela, kanti nje ningihlasela vele ne-flu yangihlasela nezinye izinto engisuke ngakhuluma ngazo before bengiy'tshela ukuthi ngiyigqibile seyilobu zingithinta-ke manje. Asiyivaleke le video zithandwa, ngiyabonga i-support, bye.